Sometimes abantu ngokujaha ukushada khona amaphutha abawenzayo, and lamaphutha abawenzayo ayabakhosta noma enza uhambo lwabo lube nzima noma luphelele phakathi nendawo uhambo lwabo lokuthi baganane. Ake siqale ku-number 3. Ilento yokuthi abantu bajaha ukushada bengekho financially prepared. Yabona in most cases abantu manje abasasezana, ubuntu sebunciphile. So ukushada kwethu sina abantu ungena endlekweni. Sometimes bakubuka nje abantu abama-relatives, utibule wedwa nje, utibule wedwa. Yabo, kunalokho ba-add pressure kuwena ukuthi kumele ufake odekho, kumele ubize umuntu ozovideorayiza kanje ukuze into yakho ibe yinhle, kumele ukhiphe u10,000 for umuntu oshuthayo novideorayizayo. Yabo, idekho ibizwa ko11,000. Yonke le nto le kumele ukuthi ukeep up to standard sombukiso ukuze uphakamise igama labo noma isibongo sabo ngombukiso. Uthola ukuthi uzogcina usungena ezikweletini. You were not financially prepared. Usuqala umshado nje uqala nezikweletu. Le zikweletu zizonihlala la noma kodwa khomusha. Kuseza ezinye indleko ngaphezulu, and you are not financially prepared. Yabo, nisazoba nezingane. Mhlawumbe izingane ezolama neduze. Le zingane ziyindleko zidinga imali. Zizokhula, zihambe ziyofunda izikole, zidinga imali. Kusamele ukuthi nakhe ishelter yenu, nakhe umuzi wenu, niphume inxiwa. Konke lokho kudinga imali, and you were not financially prepared, and you were not even financially stable. Mhlawumbe uthola ukuthi okunye umuntu akekho ngisho financially stable. I-income yakhe ibicikizela, kodwa ngenxa yokuthi ube ne-pressure yokuthi aganwe noma ubesejahe kakhulu ukuthi aganwe, uthola ukuthi uzoganwa engekho financially stable. Unkosikazi ahlele 2 years 3 years ashiye phansi athi ngeke ngimele mina indlalo, ngihlulekile bengiyifa indlalo. Amaphutha lawo esiwenzayo uthola ukuthi usuyashada nje, you were not financially prepared. Phela imali ibalekile bakwethu. Sungazwa nje abantu bekukhohlisa bethi awudinga imali, udinga inhliziyo. Ayikho leyo nto, udinga imali. Ukuze izinto zenzeke udinga imali. So kubalekile ukuthi ube financially prepared and ube futhi financially smart as well. Yabo, uyiplanele kahle into yakho before ungene kuleli findo la sofa silahlane. Ungenzi izinto ngokujaha. Ngoba uthi ujaha ukuthi ube uMr noma uMrs. Kuzothi number 2. Amaphutha abawenzayo abantu emshadweni. Amaphutha abawenzayo abantu ngokujaha ukuganana. Sometimes ngenxa yokujaha ugcina usushada, uthola ukuthi awukwazi ukwenza okuhle kini. Uthola ukuthi umzali mhlawumbe uzofika ayikhulisa intombazane noma abazali bayikhulisa intombazane. Kuthi nje beqeda ukuyikhulisa nokuyifundisa e-university siyathatha siyalotshola. Uthola ukuthi le ntombazane ibingakalitholi ithuba lokuthi ake ngithenge ifurniture endlini, ake ngi-extend ikhaya, bake nje babona imisebenzi emihle, bake bavuna izithelo zabo zokuthi bangikhulisile, bangifundisa. Uthola ukuthi izothi qeda siyathatha ingane siyalotshola. Bese yafika uyise wayintombazane azokhipha isibhongo ngumalobolo, athi phela ingane yami ngiyifundisile, ingane yami ngikhulise kanzima, ingane yami ifunde esikoleni esiphezulu, ingane yami udokotela. Sekumele ukuthi kupanishe ingane yomuntu ke lapha, ikhiphe konke lokho kumalobolo. Imost yethu sisuke sesijahile, ngifuna isoulmate yami nje mina, ngifuna isithandwa sami mina. Uthola ukuthi akukho kuhle okwenzile ekhaya noma awulitholanga ithuba lokuthi ake ngenze okuhle ekhaya. Uthola ukuthi ngala ingane yomfana mhlambe uyikhulisile uma wayo, athi eqede nje ithi mase ngiyolobola. Bese yalwa umama mase ngena umakoti la, kubangwa isikhwama. Athi lengane ikhuliswe yimina lengane le. Sekuzofika omunye umuntu esazodla nje. Imali yengane yami le. Useyakhweleza manje umama. Yini ayikho into obe nethuba lokuthi uyenze noma umenzele yona ukuze ayiqhenye ukuthi wow, sengivune izithelo zokusebenza kanzima kwami. Nanokuthi ukwenza okuhle ekhaya kuhamba nesibusiso sakhona. Wena uzange uzulithola ithuba lokuthi usithole leso sibusiso ngobani bese nijahe ukuthi niganane.
bese nijaha ukuthi nishade. Phela uma senishadile senizoba nezeni indleko. Sekuzoba nzima mhlawumbe kokunye ukuthi umfana alungise ekhaya noma a-extend ekhaya ngoba usenowakhe umndeni. Sekuzomphoqa manje ukuthi akahambe ayokwakha ikhaya lezingane zakhe njengoba naye abazali bakhe benza. Angithi abazali bakhe bamakhela ikhaya. Meseganiwe sekuzomphoqa manje ukuthi naye akaphume ahambe ayokwakhe ikhaya lezingane zakhe la zizokhulela khona njengoba naye akhulela ekhaya elakhe ubaba noma. So sometimes iyaba i-challenge leyo yokuthi sijahe ukushada. Bese kuzothi number 1 amaphutha avelayo ngokujaha ukushada. Abantu abaningi bajomba amacala ekumele ngabe bayawalungisa ngenxa yokuthi bese bejahe kakhulu ukushada. Mhlawumbe bakufaka ipressure esontweni, kumele uganwe nje wena. Mhlawumbe nje ubona abangani bakho sebeganiwe, nawe usune pressure, ngifuna ukuganwa nami, ngifuna ukuba nonkosikazi nami. Abangani bami balethelwa ngama-tray, abangani bami bafaka ama-ring. Hayi ihlohlana-ke le ama-ring. Lokhu jaha ukufaka ama-ring, hayi ihlohlana. Bawathanda kabi abantu ama-ring. Ngisho umuntu ebhalile la usefaka i-ring. So abanye uthola ukuthi ubaba wakhe benoma wakhe abagcagcanga. Ubaba wakhe benoma wakhe bahlala ndawonye, baphuma inxiwa nabo bazalwa bakhulela lapho kubo. Kodwa kwasala umshado kuphela wesintu. Mhlawumbe abazali bakho bashada umshado omhlophe, abashadile. Noma ngabe ikhona incwadi le western, incwadi le yama-western ethi ba married, abashadile. Bese uyafika wena uzosina icece. Usine icece, ubaba wakho akalisinanga icece. Ulisina ezubande locece lelo. Ulisina kuphi? Ngoba phela wena usaphile ngowomalume wena. Uzofika ukuthi mina ngumakhanya mina, kanti ubaba wakho akalisinanga icece benoma wakho. Icala bekumele ukuthi nilungise, bekumele ukuthi nibasene sekuqala abazali benu. Ngoba phela wazama ubaba wakho, mhlawumbe kwaba ukuthi kwakhona okusalayo. Mekuthi akasanawo amandla, bekumele ukuthi nimlekelele ubaba wakho ukuthi basine benoma wakho. Bese kuyima uzoganwa ke wena usine icece. Lo muntu loyo wazama ophelelwa amandla. Ngoba phela you must assess amacala ekumele ukuthi wa-attende, and also you must assess amacala okumele ukuthi uwashiye kanjalo. Yabona nje for example, mawukuthi ubaba wakho azange zakuhlawula, akusido oligayelo wena lelo. Awuhlangani nalokho wena. Ukwahluleka kwakhe lokho ekumele ukuthi adile nakho yena. Bengadili futhi nakho okwakhe lokho. Ngobani wayikhethela yena ukwahluleka? Wakhetha ukuthi angayi ukuhlawula. Yonke into uyenzela komalume. Uthola ukuthi umuyeke uzoganwa ke kanti abazali bakhe abasenile, icala lelo. Kuhambe umshado uphele phakathi. Kokunye kube khona odlulayo phakathi kwabo bobabili, umakoti nomkhwenyana. Omunye uthola ukuthi uzojaha ukushada, usehlangane nesithandwa sakhe, usehlangane nesoulmate yakhe. No, isoulmate yami lona ngiyamthanda, usejahile, useblind. Kanti ingane akayihlawulile, ingane ayizala ngaphandle. Awukwazi ukushada usine icece ungahlawulile. Phela wena isibongo sakho siyathukwa, abantu bakini bayathukwa. Kumele uhambe uyogeza lokho ngcola, kuyima uganwa. Yabona nje if uganiwe wasine icece kunezingane ongayihlawulanga, icala lelo. Icala. Uthola ukuthi lelo cala nalezo iqalekiso seyizowela phezulu komshado wenu nomakoti wakho. Ushade ungahlawulile ingane. Yini ibizwa ngokuthi yini le nto leyo? Ukuthi uganwe kodwa awuhlawulile, awalungisile amacala ngoba phela kumele ulungise amacala ube clean bese kuyima uganwe. Amaphutha lawo esiwenzayo ngokujaha ukuganwa. Siyabonga kakhulu.